Jesu Kristu inkosi bazalwane. Nkosi iphindile yanginikeza umbono, yangihambisa ngalendlela eyake yangihambisa ngayo ngiyobona ukuthi laba abathunjwayo abehliselwa kulomfula kaDrago basuke bebhekephi. Abanye bayakhumbula ngiwushera lo mbono ukuthi ngahamba ngafika lapho sengibafica khona sebenjengey'nhlanzi esezifile, bentanta, bebulewe. Kwabakhona ababesabonakala bephefumula, engabona ngiy'khipha ngiy'takula lezo y'nhlanzi ngiyise endaweni ephephile lapho izothola khona ukuphila. Nanamuhla inkosi iphinde yangihambisa yangibuyisela kuleyo ndawo lapho bekhukhulwa, bethunjwa, bebhekiswe khona. Lapho iy'ngceku zibathumbela khona abazalwane. Kuthe mangihamba ngaleyo ndlela ngiyafika lo mfula usunwebekile. Ngaleso sikhathi inkosi ingikhombisa wawungemkhulu kangaka, kodwa namhlanje ingikhombisa usulokhu unwebeka lo mfula. Ngize ngatshela ebengihamba naye ngathi, hawu lo mfula uyazinweba. Njengoba uzinweba nje kusho ukuthi isitha bazalwane sihlelela abaningi abasazothunjwa. Ngizonixwayisa bangcwele, qaphelani ukuthi nisahamba kuyo indlela ekuphileni. Ngizothi balekani nisindise ukuphila kwenu. Run for your lives. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu Jeremiah 48 verse 6. Ngoba leya ndlela indlela abasuke bechezukiswe ngayo abazalwane. Fani ngabe bakhuphukele emzini okhanyayo. Bese ngibona iy'ngceku abagcotshwa kuyibona babamba isteringi. Umgcotshwa nomgcotshwa uhamba nabazalwane abaholayo besuke bekhona emotweni. Kuyena odrayivayo lowo mgcotshwa noma umgcotshwakazi, ngceku noma incekukazi. Ebese bevele beyichezuka endleleni. Once basiphendula isteringi bechezuka, uthunjwa nebandla lonke, uhamba nabazalwane noma esuke eyithathele yena isinqumo sokuya ekuthunjweni, kodwa akahambi yedwa ngoba lowo moya usuke usuzothumba nebandla lonke. Kusinda abalalelayo, izexwayiso ey'vela enkosini. Uma inkosi inixwayisa ithi balekani nisindise ukuphila kwenu, kubiza ukuthi nibaleke. Kubuhlungu ngoba abanye bayazizwa izexwayiso kodwa bethalalise. Abanye baney'zathu ey'ningi bethi kodwa kuzothiwani sengiphuma ebandleni ngimdala kangaka ngiyoqala ibandla elisha. Lalela wena osho njalo. Bekungakusiza ukuthi usindise ukuphila kwakho kunokuthi uvumele ukuthunjwa, ngoba once wathunjwa awusekho endleleni eyekuphileni okuphakade, uyofa. Baleka usinde, sindisa ukuphila kwakho, ungasabheki neminyaka yakho, ungasabheki nokuthi incegu izothini, kodwa seyilahlekelwe wena ngoba abanye babuka nalezo izathu. Begcine bezindela behlala noma bebona ukuthi sekunomonakalo. Abanye inkosi yabenzela umusa ibakhombise ukuthi akusahambi kahle la uhleli khona, sekusezweni lobumnyama. Kodwa beqhubeka abazalwane ngoba basaba abagcotshwa kunokuthi besaba uNkulunkulu. Behlale bebona ukuthi sebesekuthunjweni. Akukho ukuphila okuphakade ozokufumana
Yebo uyogeyina ukuthi uthembeke kumfundisi wakho, kodwa awuthembekanga kuNkulunkulu okulethela isexwayiso sokuthi baleka usinde. Uma ungabalekeli endleleni yekuphileni, uzoye ekubhujisweni. Akuyi kuba khona ukuyilandulela kuwe. Ngibonile abazalwane sebebheke kuleyo ndawo, kulowo mfula obusunwebekile. Ngezwa ngibaxwayisa, ngibajikisa, ngibatshela ukuthi babheke engozini. Kwakhona abathile abavele baqinisa amakhanda, baqhubeka bahamba ukuyogwinywa yilowo mfula. Kwakhona abanye engithe mangibaxwayisa baphenduka, bajika, bangilandela ukuthi bebuyele endleleni eyekuphileni okuphakade, indlela emzini okhanyayo oyaye uvele kukhuphukelwa mawubheke kuwona lowo muzi, unyukela phezulu bese uyawubona lo muzi okhanyayo. Iyona ndlela eyekuphileni. Abashona ezansi basuke bebheke ekuthunjweni baye ekufeni. Ekuseni nje ngizothi ngilaleleni nina enithanda ukulunga, nina enimfunayo uJehova. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu, Isaiah 51 verse 1. Ngizomemeza labo abalandela ukulunga, laba abamfunayo uJehova, ngizothi qaphela indlela okuyona, baleka usindise ukuphila kwakho. Qaphela, ngoba le ndlela ohamba kuyona usalokhu uthi wenzela ukuthembeka kumuntu wasemhlabeni, ikuyise ekufeni leyo ndlela, awuye ekuphileni okuphakade. Omunye ngimbonile lapho bengikhonjiswa khona ukuthi abanye bathunjwa nezingane zabo nabantwana babo emabandleni abakuwo. Kubhlungu ngoba usuke unalokho ukuthi uyisondeze enkosini izingane zakho, kanti usuyiyise ekuthunjweni awuboni. Ngimbonile omunye obehamba naye umntwana, ngikhonjisa ukuthi abanye bahamba nabantwana babo kuleyo ndlela eyengozini. Ngithe mangimtshela wakhetha ukuma. Njengoba lo mfula bengikhonjiswa unwebeka, uzonwebeka uze ukufice wena osadidekile osamile. Balekela endleleni eyekuphileni. Sindisa ukuphila kwakho, baleka usinde. Musukuma ndawonye. Lapho bengikhonjisa ukuthi khona abadidekile, abangasazi noma beqhubekele phambili noma beshona emuva, ngoba bathunjiwe ngamazwi abashunyayezwa wona kulawo mabandla bakuwona. Noma sekuqhamuka umuntu obaxwayisayo bayadideka. Ngizothi balekani bazalwane. Nwebekile manje lo mfula enithunjelwa kuwo, okungukuthi uyazilungiselela ukuthi ugwinye abaningi. Indawo yokuthunjwa ivula umlomo wayo, uyanwebeka ukuze izogwinya abaningi. Ithi inkosi uJesu laphana kuJohane 5 verse 24, ithi ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akasayi ekulahlweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Phumani kuleyo ndlela yokufa, indlela yokuthunjwa, ningene ekuphileni okufunyanwa kuKristu Jesu inkosi yethu. Nkosi ngikhombisile ukuthi noma ngidlulisa izexwayiso, kukhona abalalelayo bebuyele endleleni yekuphileni, kepha kukhona abamayo kanye nabantwana babo bebe ngabadidekileyo.
wena osathotshelwa ngabantwana bakho bekulalele mawuthi akiwe enkonzweni, qaphela ukuthi lapho bayisa khona awubayisi yini ekuthunjweni, engathi bewungakhulekela amehlo kamoya ngoba wenza into enhle impela ukuthi ubanqande ubakhiphe ezintweni zakulelizwe, kodwa manje ubabhekisephi? Kukhona yini ukuphila abakufumanayo lapho bayisa khona? Inkosi yaphinde yangikhombisa ukuthi bakhona ukuthi noma bezizwa izexwayiso kodwa baqhubekela phambili ekungalalelini. Qaphelani bazalwane, buyisanani noNkulunkulu nisesemzimbeni, akukho ukuphenduka ngaleni. Awuyi kuba nakho ukuyilandulela wena ozizwile izexwayiso kodwa waqhubekela phambili ekuthunjweni, noma usuxwayisa ukuthi le ndlela ohamba ngayo ikuyisa ekufeni. Ngiyanincenga, buyisanani noNkulunkulu kuseyithuba. Jesu Kristu inkosi.